usayina ngempela ngenxa okusho ukuthi uPrima uzoyibona le memorandum because usuka e-Ofika Phila. Uyayisayina imemo, uyayisayina imemo. Njengoba esayina nje okusho ukuthi uPrima uNtuli uzoyibona le memorandum. Impendulo yakhona impendulo zale memorandum ziyadingakala very soon. Yebo, kunjalo. Very soon. 7 days. Ngalela wethi 7 days siyabuyela futhi la. Next time imeya ayizukuphumela izozizela. Bayasayina. Amandla!